Yabona sengithula isikhathi eside ngiloke ngingafuni ukugonyuluka ngalento. Sengibuka inqwaba yama podcast o Agenda Network ile enye engiyithandayo futhi nayo ka Skim GP. Of which ama platforms a Grand O2 la akhona namanye ne, but lawo yiwa a major phezulu about ama offenders, ama ex offender angasekho ejele akhuluma izitori zawo zasejele. Into efike ngiphathe kabuhlungu la, majority lama ex offenders are romanticizer ijele, enza ijele kwi public or kwi society libukeke ngazathi I holiday inn. Ya understand? Mina umuntu osebenza ejele ngizokutshela straight, musukukhohliswa abantu abake baboshwa baphuma ngaphandle ejele. Bonke labantu balimele engqondweni, balimele enhlizweni, balimele ngayo yonke indlela ongayicabanga, even physically. Abanye bangena ejele bengaguli ndawo, namhlanje banama chronic disease njengoba beyama ex offenders. Abakuvezi lokho. Ayibona lento le. Bafowethu, yabona ngizowenza nje example ngento eyodwa engeke ngayibona ngamehlo enzeka phambi kwami. Like siyenzeke ihlandle eningi but nje ngizochaza kule instance eyodwa. Mina ukuba aware kwami nge-anal cancer, ngibe aware nge-anal cancer sengisebenza e-correctional services. And now uma usebenzisa ingqondo, most likely yini into engakhoza ukuthi umuntu abe ne-anal cancer. Ayibona leyo nto. Lapha engqeni abafowethu baphenduka abafazi. Ya understand? Endakalalo umuntu oyedwa. Enye into kumele uyazi. Ingakho bengeke bavuma ukuthi bake balalwe, bayalazi iqiniso. Akalalwanga umuntu oyedwa. Yayizwa leyo nto le. Emva kwalapho wonke ama objects ongawacabanga ama contraband noma illegal ejele bawafihla khona lapha kwe-anal, kwe-anus. Yabo? Kungaba ifone iyangena lapha kule yambobo. Ngoku like iboshwe zayifaka ifone engqeni ihlala esiswini. Immese, ama drugs, yonke into ongayicabanga bayayifaka engqeni, bathi ukapha ngolimi lasejele. So wonke labantu laba basafike kulama platformeni abanixoxela ngejele, kungani bengakuvezi ukuthi guys, majority yenu ngaphakathi ejele, I would say 90 to 95% wama offenders bayagula and banama illnesses are serious. Ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngikhuluma ngento engiyiphila almost every day, umsebenzi wami lengikhuluma ngawo. Bahanjiswa yimina noza kwethu kuma clinic nasebhedlela. Ya understand? Ayikho into ekuzothiwa mayenziwa odokotela kuthiwa siqhele. Yonke into yenziwa sikhona sibuka. Ayikho offender engangifihlela ukuthi iphethwe yini health wise because idinga mina ukuthi iyosizakala. So musani ukumisleader youth niloke romanticizer ukuba sejele guys. Akuyona kuphela indaba zomalalana ejele. Kuningi okwama factors. Ya understand? Kuningi and okungekho grand. Mangithi kuwe le ndawo yayilimaza ingqondo. Hayi kancane iyayilimaza ingqondo. Iyamlimaza nomuntu siqu sakhe. Ngiyaphinda namanje kukancane ukuthi ngane umuntu ekuthiwa utolile ejele, uphumile ejele, ophila kahle ekhanda. Ngiyakutshela iqiniso lelo. Ukuthi nikasi ibona mawukuthi mhlambe nginesibazi la. Kunezibazi ezingabonakali ngokwehlo lenyama kodwa ezingapholi futhi ezinkulu okudlula isibazi leso sibona ngamehlo. Majority ama ex offenders abantu abafacane nezinto ezifana nalezo guys. So asiyena ukushuka khotha lento siloke senza ngazathi kwi public there's something nice or something heroic ngokuthi uboshiwe. Yini emnandi ngokuboshwa? Cause ijele livulwa ngo8 ekseni. Ngabo 2:30 to 3 liyakhiwa. Ufana nesilwane esifuyiwe. And emasenkhiyeliwe senivalelwe nodwa emaseleni ngaphakathi, yila imkhuba egileka khona. Ngikhohliswa abantu, imost labafethu abama ex convict abagijima beyophapha kuma podcast bezenza izinto ezazithafa ejele. Siyazi ukuthi nanidayisa ngemzimba ejele. Abanye bembini omahosha ejele. Khuluma iqiniso.
abanye benu ukuze nithole indlela yokusurvive ejele benidayisa ngezinqa nemunye amanye amadoda imthondo lapho ukuze nikwazi ukuthi nibe nento ethile niyibekayo etafuleni nani nikwazi ukuhlanganela lezi zinto enizidingayo lapha nalapha. Akungathi namhlanje seningaphandle kumele ngabe yinini enibuye isizwe nitshela abantu iqiniso, nitshela abantu the real traumatic experiences enwaface inside of prison, ukuze ingane ezincane ezikhulayo zokwazi ukuthi akuyona indawo yokudlalela le. Engikwaziyo yabona ama ex convict abafundi lesson ngaphakathi ejele, ngeke uwezwe gijima ekhulumana nenombolo estradini, ngeke uwezwe futhi ehambe phapha eqhambisa ukuthi wona akaboshwa kwasho kwagcina. Awayikhulumi lezo zinto. Yilo muntu obede isikhebereshe sasejele ngaphakathi uzofuna ukuzowenza ijele libukeke ngazathi liyinto enhle ngaphandle. Kuno lapha ngaphakathi ningazodlala guys. Mawukuthi wena uyazazi ukuthi uyinkabi, awunasibhamu uzobusiphethe lapha ngaphakathi. Ngisho ukuthi uyazazi ukuthi ulwa kunqamuka izandla namanga, bazokubhebha ngiyibeka kanje straight, angifuni nokuyiso ukuyimbathisa. Bazokudla endudliwa abantu abagulayo ngaphandle kwecondom. Nawe mhla usulijwayele ijele uyobufuna ukuyi-inflicta kwabanye leyo nto, into ehamba kanje le yanto angeke iziphele. Banamanga mabelo bentshetsha abalalo lapha ejele, amanga. Majority yabo mfethu sihlala sibabu yazi mfethu uzushawa amahloni uthi hayibo kahle lona uthini kahle kahle. Siyanazi phela chance. Akushintshanga fakoli siyanazi. Yakani ukumisleader isizwe, tshelani isizwe kuyiqiniso. There's nothing heroic or there's nothing ongayiglorify ngeprison. Kunesisho sesiZulu esithi icala leyimbuli ingubo lingene. Iqiniso limsulwa lelo. And kwesinye isikhathi ngibuye ngivumelane nalamazwi athi never say never. Yabo? Noma wathi uyitshela ukuthi unenhliziyo enhle kangakanani angeke kwazi wabulala ngisho impukane, noma ungayitshela ukuthi umuntu like osweet kangakanani, anything can happen isemhlabeni la. Even nabantu abanenhliziyo ezinhle nabanothando bayayithola bekuma situations abagcina bezithola benza izinto abangakazi becabanga ukuthi bengazenza. Then umuntu end up ethola behind bars. You understand? Guys, yabo le generation ekhulayo, abafowethu abancane kunathi, odadewethu abancane kunathi, even nabadala kunathi kwesinye isikhathi, ingane sizalayo kumele siyitshele iqiniso bafethu. Ukuboshwa ngeke ngikhulume nje ngabantu besilisa yabo, ngento engine experience ngayo, yabo le nto le engiyibona first hand. Yabona uma umuntu wesilisa uboshiwe, mhlawumbe uphuma kwi background ephuwa futhi nasekhaya kinawo nane support engakanani, ake nje futhi uma umuntu wesilisa ohluphekayo uphuma nasekhaya ehluphekayo, njengoba majority ethu siphuma emakhaya ahluphekayo. Dlalela kude nento ezokufaka ejele mnganami, dlalela kude nento ezokufaka ejele. Kufana noma unabazali abasebenzayo aba earn salary, dlalela kude nento ezokufaka ejele. Yabo? Angigqugquzeli ukuthi ingane zabantu abanemali aba-wealthy noma aba-rich azigange, cha, angigqugquzeli lo. But engikwaziyo ukuthi mawukuthi vele umuntu ophuma esobheni and une-support from edladleni, ijele ngeke ulifile ngaleyo ndlela, ngoba uyakwazi ukuthenga inkululeko yakho. Yayibona leyo nto leyo. But mawumuntu oyifanele nami okhulele kwi-community ephuwa kanye naye futhi uphuma kwi-background ephuwa, think twice bra. Ungayenzi into ezokugcina ezokwenza ugcina uyithola ula ekuthiwa isejele khona. Yo ngisho angilanda bashathu ujimi insimbi kangaka shathu uyazazi ukuthi ngogqiwe uyadluphula. I count yonke leyo nto. If ejele ungekho productive, you understand, ungekho beneficial kwabanye abantu financially, bra, ngizokuphelezela ngikise ebhedlela ufuna ukuyothola o prep nazo zonke lezi zinto. Ngizokuphelezela uphethwe i-anal cancer uyowenza radiation no boost no chemotherapy zonke lezo zinto. Ngizokuphelezela futhi
kuyi cancer clinic uphethwe o prostate cancer o skin cancer kahle nje ngaphandle kwenkinga yabo. Ijele akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo. You understand? Ubuye ukhumbule ukuthi ayikhandelweni amajele and ayikhandelwe ubani amajele. Akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo le. But umuntu olimele ekhanda unengqondo yokuyitshela ukuthi yena ejele ila uzothi mobuya khona elokishini uthola imendlela kwasho kwacima kanjani. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho yonke leyo nto, ungakhohliseki mnganami. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho into kumele uyicherishe, ayikho into kumele uyijabulise ngabantu abasejele or wena self uthola ukuthi ungazofisa ukuthi ugcine uyithola usejele. Bonke la sinokubabuka la kuma podcast mabebuza ukuthi bake balalwa yini abanye abafana baphika abamile bonke babe ohleve ejele bonke babe mohleli nabantu ababeboshwe naye lo muntu lo bakutshela abanye siyabazi personal mhlawumbe uthi uke wamgada naye. You understand? Kwakuwumfana kaSibanibani lo muntu ejele. You understand? Labantu bebedla ama treatment every day bekuyolanda treatment esibhedlela ngaphakathi ejele. But namhlanje ngobe seku podcast yena bewuclever musana ukuthumela imessage wrong enganeni ezincane ezikhulayo. Ingane ezincane emeli zilazi iqiniso. Kuningi ukugula enikuthola lapha ejele. Indoda enentshebe egcwele ubuso enomzimba wesigora, indoda ongathi kungayibuka uyithembe eyangena ejele iqondile iphenduka isitabane ngaphakathi, iphenduka umfazi ngaphakathi. Endapho uwashela abanye abafana impahla zabo. Endapho uba intombi yomunye umfana or umfazi omunye umfana nize nishade. You understand? Ni understand phela ukuthi kunabantu ababoshwa ngama 80s, 90s, early 2000s abasaseva ngaphakathi ejele. Abanye bathi beboshwa babengakalazi nakahle ucansi. Mhlawumbe umuntu wayesayihave a few times isex waboshwa. Abanye baboshwa bengakalazi isidala ucansi. So ucansi alazi iluphi olwasejele. So wena skora sikashibush noma nkabe ebhedayo ngiyakukhuza, stay away from into ezokufaka lapha. Mawuyitshela uyinsizwa uclever wazi konke kunabakwazi ngapheki kwakho lapha. And uzogobela umthetho wabo. Uthanda ungathandi. Uthanda ungathandi. Bafana abancane dlalelani kude nento ezonifaka la kule ndawo ekuthiwa isejele. Ngiyazi icala le imbuli ingubo lingene, ngisho njalo mangisaqala le video. Ngamanye amazwi futhi enye into engifuna ukisho ayekho umuntu perfect. Wonke umuntu engaboshwa ngaso sonke isikhathi. Yayibona lento le ingawo ngithi icala limbuli ingubo lingene, but igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele. Igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele mntama. Khuzeka kusenesikhathi. Kodwa ke ngoba nizwa isazobonana nganza kwethu. And akuze ukuphiliswa yimina kabuhlungu. Abantu abazokuphilisa kabuhlungu yilabo boshwe nabo. Buza abaneqiniso bazokutshela bake bangene ejele. Le ndawo ine trauma. Mawuphuma laphana kukancane uthi ungaphuma right la ekhanda. Yayilimaza ingqondo le ndawo. Stay away from into ekuthiwa yijele nezinto ezingagcina zikufikisa ejele.